Bathi ukhumalo umntungwa umbulazi umzilikazi kaMashobane wena owadla umuntu womyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Phinde ngibonge iqembu likaMaskanda. Hawu bakwethu, hawu nganza kwethu. Kanti yini esiyoze siyibabaze, yini esiyoze siyincome, yini esiyoze sithi yaze yayinhle into. Nangonyaka odlule sibonile insizwa laphana ke uBhekizulu eke uKhuzani umfana waseMandaba, kuzoba uTira, kuzoba uKabuza Small, umfana lona uKabuza lo wakwaSmall, behlangana noCasper lo mfana wakwa-University, eke bonke beba into eyodwa bekhombisa ukuthi eke la iNingizimu Afrika siyabathanda eke abaculi behlangene. Sina ke njengamabhinca ithina ngabasibonga kakhulu ngoba emlandweni wethu thina njengamabhinca into enjengale yana asikaze sicabanga ukuthi yayiyosehlela. Uma ungabuka ibazi sokuphuza ekhemisi, ibazi sowashela emhlophe, ibazi zothwala ufula mankentshana eke zomgashiya umfo kaNdlovu eke umfazi omnyama omgqumeni eke ondidane noshwini nomtekhala amaqhawe eke akithi azabalaza babengazi ukuthi kuyoze kube nje. Namhlanje ke bakwethu asikwazi ungayibabaze into enhle. Khuba Khuzani mfana waseMandaba mfowethu eke ngiyakubonga mfana wakithi. Ngiyakubonga kakhulu ukuthi ube nesibindi nokuyinikela ngoba umbono ngaba kunanoma kanoma ubani umbono, kodwa ukwazi ukuyinikela ngendlela oyinikele ngayo ukuthi ukwazi ukuthi ulwe ulwele ukuthi lento ibe impumelelo esezingeni eliphezulu. Ubulawa umasikandi uhlangana khona nezizwe uphinde wine njengokapteni mfowethu ukuthi uyabobozile wakheje penalty wenzani wenzani konke lokho. Khuba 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 Khuba, so sonke sisho sithi Khuba mfowethu uliholile iviyo likaMaskandi ngempumelelo mfowethu. Nawe kufanele wazi mfowethu ukuthi masigxeka sigxeka entweni esuke wenza iphutha kuyona nesisuke sisola kuyona kule ngokungananazi nokungangabazi. Wenze kahle mntaka Mpungose, ekwenze kahle ke mntaka Mangema, wenze kahle eke Khuba eke mfowethu. uNkulunkulu akubusise nabakeni bakubheka bakuthande ngento enhle oyenzele uMaskandi ulihola iviyo nokuhlangana kwasinsizwa kwazi kwazi ofika ngisho isikhova ngomnyama ngoba ayikwazi ukuhamba kukhanya le yanto yabhabhaza ngomnyama. Konke lokho kuyi-sign enhle yokuthi abantu babumbene bakwethu.